Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngibingelele ngesivumo sethu. uJesu Kristu inkosi. Hayi, sekuyacaca manje ukuthi umkhuhlane. Sengiyakhumbula nokuthi phela ngahlala isikhathi eside emanzini insuku ezimbili, abantu abawu-30 per day noma ke close to 30. Yikho kunje, hayi sengicacile ukuthi umkhuhlane. Bengaboni ukuthi wona, kodwa ke ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza sothi siqede umkhosi ngomso nawo ubuphela mawungapheli namhlanje. uJesu Kristu inkosi phezu kwalomzimba wami. uJesu Kristu inkosi, mkhuhlane hlukana nami. Awunasabelo la kimina. Simbongeke uNkulunkulu kakhulu, simdumise. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Ngempela sonto ke bafowethu ngomgqibelo siseGlencoe, eGlencoe ngokugcinwa inkosi. siseGlencoe, wozani ngobuningi benu. Ngibonile iposta iphumile, bangithumelele bathi nginimeme, kodwa ungalingi uye ungamtshelanga osimemile. Zibhaliwe inombolo ofuneka uzithinte usho ukuthi uyeza. Ngiyacela ungayi ungashongo. Yisho kuqala ithuba lakho nje, qala nje usho, ngaphela kufanele akulungiselele ukuthi uyeza. Kufanele kwaziwe ukuthi uyeza nawe futhi nawe. Manifika engazi nithi enze njani umntwana kaNkulunkulu. Khulumani ke nichaze nithi niyeza nibangaki futhi. Kusemqoka lokho, nibangaki futhi. Ngoba nathi noma sazi ukuthi siyeza, kodwa kufanele sizichaze. Mama uMncwangu. Mama uMncwangu lapha eGlencoe su14. Su14. Su4. Mina ke nginalo advantage, sengimtshelile mina. Uma engayilaleli inkonzo akazi. Kodwa mayilalela inkonzo usezwile. Su4 thina. Ngiyabonga kakhulu ke, kakhulu uNkulunkulu kubusise usenza amalungiselelo. Ngiyacela ukuthi impela uhlanganise inombolo zakho kusaso lesine. Kufanele ngibone ukuthi ngenze njani. Ngithemba bazobe sebekuthintile abaningi, usunazi inombolo engqondweni, siboneke ukuthi senza kanjani. Kusasa ekuseni ngokudinwa inkosi kufanele ngibone ukuthi senza kanjani. Unethuba la kusasa ngolesine nelango lesihlanu ukwenza zonke izinto zihambe ngendlela. Kodwa uma usunayo i-idea kulungile, uyazi wena sithintana kanjani, ngithinte ke namhlanje mama uMncwangu. Ayike sibonge kakhulu uNkulunkulu ngakho konke okuhle akasenzela khona. Siyangena ke enkonzweni yanamhlanje, siqhubeka nayo inkonzo yethu, ukukhuleka nokukholwa. Ukukhuleka nokukholwa. Uxolo. Sigcineke la sikhuluma ngoyincwadi kaJakobe, kodwa ke singakayi encwadini kaJakobe sikhuluma ngokukholwa nokukhuleka noma ukukhuleka nokukholwa. Ngicela siye ke encwadini ethu umgogodla ngokaMarko chapter 11 verse 24. Marko chapter 11 verse 24. Ngithanda ukusho lokhu ukuthi bafowethu angihlezi njengoba ngimisa ama messages, nizokhumbula isemaningi kanjani over 300. Njengamanje ngibhizi ngihlisa wona ukuze maniqala next week ngomhla 14 nithumele on the clean slate. So ngibhizi impela nje kakhulu nikwazi lokho. Ngibhizi nabantu ababefanele bafone, bayafona ngoba phela ngikwazi ukuhlehlisa umuntu eselinde isikhathi eside. So kunjalo nje ngixakekile kakhulu. Ekuxakekeni kwami ufuna ngithola ithuba lokuhlala nenkosi inginike inkonzo yangomgqibelo eGlencoe, inginike inkonzo yangesonto. Ngesonto ke sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwe eRichards Bay. So ke kanti zisekhona, hayi kusho umshawushile ke manje. Hayi kasetshenzwa ke kuyaphambili. Hayi angisho ukuthi ake ngishiye kanjalo, kodwa kuyasetshenzwa ke kuyiwa phambili. Ake sifundeni izwi lenkosi ngakalifundi. Ngicela uguqa ngithandaze.
isikhathi esihle nengisithandayo leso sokuxoxa noNkulunkulu wethu. Asiguqeke sithandaze. Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ithuba osinikeza lona ukuba siphinde sihlangane, siyakudumisa. Ngiyacela ube phakathi kwethu. Siyakhuleka, siyabonga, sisekubongeni konke osenzele khona enkonzweni zePhasika. Siyabonga Nkulunkulu wethu, akekho njengawe. Sisemkhosini wokubonga. Siyabonga Nkulunkulu nomusa, siyakudumisa ngendlela emangalisayo. Qhubeka ke Nkosi ube kanye nathi sisabonga, futhi sikhulekela ke nenkonzo yaseGlencoe ngomgqibelo nenkonzo yangesonto. Siyazikhulekela inkonzo zempela sonto. Siyacela ukuthi uhlale unathi njalo, ukaze usishiya, ukaze usilahle selokhu waqala umsebenzi ngo-2011. Qhubeka ke Nkosi ube nathi. Qhubeka Nkulunkulu wami nomusa. Siyabonga, siyazi ukuthi asisebenzelize, sisebenzela umqhele wasekhaya ezulwini. Ingakho senza konke okusemandleni ukuthi sibe ngcwele, ngoba wena usifuna singcwele. Siza naloyo ongakabi ngcwele abe ngcwele. Akuvume Nkosi Jesu ngoRoma 10:9 abesebhuka abhale avume izono zakhe ngegama lenkosi uJesu, aphinde abhuke angene emanzini. Siyabonga uNkulunkulu wethu, senze silungele ukuhlwithwa nebandla licwala ibandla lakho. Nampa abantu Nkosi eKhalezwi baningi, close to 10,000. Ngiyacela uNkulunkulu wami wenze umsebenzi, ubapha amandla abaletha abantu, uphinde ubabusise, uphinde uyekele Nkosi izono zabo eziningi njengoba ushilo ezwini lakhe kaJakobe chapter 5:19 and 20. Ngoba laba abantu ababalethayo bangumqhele wabo. Siyabonga Nkosi, izwi lakho licacile lisobala. Qhubeka nathi ke kule nkonzo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho njengaye. Ungathatha ngathi ngiyacula mangisho njalo, ngisho iqiniso. Akekho njengaye, futhi akekho ufana naye. Sifundeke Marko chapter 11:24. Ngalokho ngithi kini, konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Believe that you have already. Unakho. Hayike siyambonga uNkulunkulu wethu. Ake siye lapha ke sigcine khona izolo kwekaJakobe chapter 2. Ngizoqala uxolo ku-21. U-Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemsebenzi enikela ngendodana yakhe Isaka e-altare na? Uma uyibheka indaba kaAbraham, uNkulunkulu kubhala ukuthi wayemvivinya. Isivivinyo asinikwe uNkulunkulu sasimlungisisa. Ivivinyo ohlangabezana nazo zizokulungisisa. Phela ukuba strong ngomuntu akuyi ngokhisimusi asebadlile, kodwa kuya ngokuthi zingakanani inkinga ahlangabane nazo kule minyaka iphilile wazinqoba, bese kuqinisa ukhakhayi lwakhe lokho, bese kumenza abe ikholo elistrong. So ke uAbraham wavivinywa ngesivivinyo esimangaliso, kwathiwa nikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, engazi ukuthi uNkulunkulu umtshela ukuthi naye uzokwenza okufanayo, ngoba naye wenza okufanayo. So Abraham wagcina ethola igama lokuthi ungubaba wabakholwayo. Ngifuna wazi ukuthi ivivinyo zizokuqeqesha, ivivinyo zizokukhulisa, ivivinyo zizokwenza ube yikholwa elingafani naleli beliyilo zingakafiki ivivinyo. So emva kwesivivinyo phuma wena unjengegolide. Usho njalo uJobe uthi ngiyaphuma nginjengegolide esengivivinyile. Engave ngayikhumbula le ncwadi esengivivinyile ngiyophuma nginjengegolide. Usho njalo uJobe. Ake simbheke ukuthi yiphi incwadi yasho njalo. Esengivivinyile
ngiyophuma nginjengegolide. uJobe bakithi insizwa le, insizwe insizweni, insizwe insizweni. Ngithemba ngizolithola nje manje lelo verse. Nakho-ke uJobe chapter 23 verse 10, Job 23 verse 10. Ngokuba uyayazi indlela yami, esengivivinyile ngiyaphuma njengegolide. Bafowethu, uyayazi indlela yethu uNkulunkulu. Uyazi futhi uzokuvivinya kanjani ukuze uphume njengegolide. uNkulunkulu usifuna singamagolide. uNkulunkulu ufuna sihlobise endlini yakhe. uNkulunkulu ufuna masifike ekhaya sihlobise ngokuthwala imiqhele eyahlukahlukeneyo ngokwemisebenzi asinikeze yona. Ingakho ahlala esivivinye kuze siphume sinjengegolide. Uyophuma njani wena kulezi vivinyo obhekene nazo? Ziningi ivivinyo esibhekene nazo, uthi umbuzo wami wena uzophuma njani? Lithi-ke lelizwi, u-Abraham ubaba wayengalungisiswa yini ngemisebenzi enikela ngendodana yakho Isaka e-altare na? Wayengalungisiswa yini? Wayelungisiswa. Ukukholwa ongenazi izenzo kufile. So imisebenzi yasilungisisa. Verse 22. Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Yabonakelela. Kuyapheleliswa ngemisebenzi ukukholwa. Ungasho nje ukuthi uyakholwa, kodwa imisebenzi mayingekho akuphelele. Thina sizobona ngemisebenzi bese ukukholwa kwakho kuyapheleliswa. So uma uyivila lokwenza umsebenzi kaNkulunkulu, ukukholwa kwakho akuzopheleliswa. Uma wenza ngokunganaki njengoba ngidinizo lo mkhotho uJeremiah 48 verse 10, qale kusiya umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki. Bese liphinde ukuthi uqale kusiya ogodla inkemba yakhe egazini. Uma ugodla inkemba yakhe egazini, awuzopheleliswa. Uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganaki, awuzopheleliswa ekulungeni kwakho. Verse 23. Kuthiwa kwagcwaliseka umbhalo uthi kepha u-Abraham wakholwa nguNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Ngesikhathi enikela ngo-Isaka, kwagcwaliseka umbhalo othi u-Abraham wakholwa uNkulunkulu, kwabalelwa kuye kwaba ngukulunga. Yazibona ivivinyo? Uzobalelwa kanjani ukuthi ukulunga wena? Kholwa bese kuba nemisebenzi. Sikhuluma ngokukholwa nokukhuleka. So ukukhuleka kwakho kuzokwenza ukuthi kufinyelele ezulwini ngenxa yokuthi unokukholwa kunemisebenzi. Ngoba ngeke kube nemisebenzi bese umthandazo wakho ufike ezulwini. Never. Kufanele kube nokukholwa okuphilayo, ngoba phela ukukholwa kunomsebenzi kusho ukuthi kuyaphila. Ukukholwa okufile akunayo imisebenzi. Kusho ukuthi kukholwa umuntu ovele efele nje. Vuka uphile. Uthi uJesu okholwa ongithumileyo, akholwe izwi lami, usedlulile ekufeni wangena ekuphileni. Akasayi kwahlulelweni. So umuntu onokukholwa okungenazi izenzo kufile, ngoba yena mnikazi walokho kukholwa ufile. Phila kuze ukukholwa kwakho kuphile. Kepha u-Abraham wakholwa uNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi kungukulunga. Wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu. Umhlobo kaNkulunkulu. Mawusumhlobo kaNkulunkulu usuyisimangaliso somuntu. A friend of God, a relative of God. Usuyisihlobo sakhe ngoba uyindodana kuye, uyindodakazi kuye, ukuzele. Kodwa kubiza ukuthi uphume phakathi kwabo ukuze akuzale njengendodana. Ukuzele uNkulunkulu. uNkulunkulu wethu ufuna ukukuzala. Ufuna wena ube umhlobo wakhe. Mawubheka abaseKorinte besibili chapter 6. Uthi ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Ngiqale kuverse 6 verse
u16 kodwa ngiqale phakathi ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengokuba washo uNkulunkulu wathi ngiyakuhlala phakathi kwabo ngihambe phakathi kwabo ngiyakuba uNkulunkulu wabo bona babe ngabantu bami umhlobo kaNkulunkulu loyo mayese uNkulunkulu wakho nawe usungumuntu wakhe usungumhlobo kaNkulunkulu athi verse 7 verse 17 ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo ishinkosi ukuze ube umhlobo kaNkulunkulu ngoba loyo umngani wezwe James 4 verse 4 umi eyisitha sikaNkulunkulu umngani wezwe nje uyisitha sikaNkulunkulu phuma ke kubeni umngani wezwe phuma ekubeni isitha sikaNkulunkulu ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo isho inkosi ningathinti okungcolileyo khona ngiyakunamukela akakwazi ukusamukela masithinta izinto ezingcolile akakwazi ukusamukela manisine izandla ezingcolile akakwazi ukusamukela masine izandla ezibhansa abantu besifazane madoda akakwazi ukusamukela masing ngabantu abathinta abantu besifazane noma besifazane uthinta amadoda uyazi ukuthi uyithintaphi wena yakho akakufuni lokho ufuna nje thina sithandane ngothando olungcwele singashi ngezinkanuko njengabezizwe emshadweni yethu cha akakufuni lokho ufuna sibe nomshado ongcwele angazi nomyezwa umshado mobe ngcwele musihamba ubhanza bonke abantu besifazane indoda musuhamba unikeza bonke abantu besilisa ungowesifazane ushadile noma ngaba ushadile ithempeli likaNkulunkulu ongcwele leli uthi uzohlala phakathi kwethu ahambe phakathi kwethu abe uNkulunkulu wethu sibe ngabantu bakhe ehlezi kuphi kulomzimbo oyithempeli likaMoya ongcwele mawuya u16 uqale lina kuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo verse number ngiphinda u17 bese ngiya ku18 sikhuluma ngabaseKorinte besibili chapter 6 ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo isho inkosi ningathinti okungcolileyo khona ngiyakunamukela akakwazi ukusamukela sithinta izinto ezingcolile akakwazi ukusamukela singcolile khona ngiyakunamukela ngibe nguyihlo kini nina nibe ngamadodana namadodakazi ami isho inkosi uSomali noma nibe ngamadodana namadodakazi kimi uma usindodana uNkulunkulu yini ungumhlobo wakhe yezwa ungumhlobo wakhe ingakho ke lithizwi lenkosi uAbraham wabizwa ngokuthi umhlobo kaNkulunkulu umhlobo kaNkulunkulu sethu 24 niyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemsebenzi kungengokukholwa kuphela umuntu uyalungisiswa ngemsebenzi kungengokukholwa kuphela so ke masikholwe sibe nemisebenzi lokho kuzokwenza ukuthi uNkulunkulu enze njani asilungisise ngemisebenzi yethu ingakho ngihlale ngithi lethana abantu ekhaya lezwi ngoba kungenye yemisebenzi ezokulungisisa leyo kulula ngendlela emangalisayo thumela wena igama save umuntu uqala ngiyaxolisa save umuntu uqala wena bese umthumelela ilink yegroup yakho kulula nje uma ungenayo ilink yegroup icele kumina ngizokunika ngeshwa ukwazi ukuyicela manje uyozicela emhla ka14 uNkulunkulu engikhumbuza ngizonifakela ama-link khona abantu abasanda ukungena manje emagroupini ngizonifakela ama-link bese ngibacela abantu baka group 1 ukuthi mawuthola ilink phela musungena ngabantu ba group 1 ngibabamba sebefuna ukungena kwa group 11 sebengena kodwa abazalwane ungena kanjani kwa group 11 uxolo
ungena kanjani kwa-group 11 ukwa-group 1? Ngifuna ufaka abantu bakho wena group 1 ku-group 11, bese bonke abanye basazothola ama-link ama-group abo. Lethani-ke abantu. Ukuletha kwakho umuntu kukholo kunemsebenzi, ngoba uJakobe chapter 5 verse 19-20 olande isoni ekudukeni kwaso uzokwenza ukuthi athethelelwe izona eziningi zisibekelwe, asindise umphefumulo wakhe. Lethani abantu. Niyababona bayaphuma, bakhishwa iy'ntshumayelo ey'shisayo, ayona izolo ibishisa. Baphumile-ke njengoba kade ngisho ngithi ngiyazi bazophuma, and baphumile ngobuningi babo, ngoba bazi bafunani emhlabeni. Abazi ukuthi bafuna izulu, kodwa ngiyazi ukuthi bahambe neve enyameni. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa, bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho namba abantwana bakho. Ngiyacela ubabiyele, ubagcine, ubalondoloze kuze kube usuku abangena ngalezulwini, bazingcwelise, bakwenze okudingakalayo ukuze bahlale bengcwele. Basizeke nabaletha abantu, Nkosi, ubabusise, bawuthola umvuzo wabo ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake siyambonga uNkulunkulu kakhulu, bangcwele. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Baba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.